Kuthiwa abaningi igcoma liveza ukungenami noma-ke ukunganeliseki kwalo. Sawubona kuphi nokuphi la kufika khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela yena-ke umathi ngacabanga intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali ethi bokwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la kubingelela yena-ke umathi ngacebisa ngaphansi kwayo iGuluva TV. Wena kwakho ukuthi press subscribe button ushare uphin comment. Khona konke uma subscribe ayikhomala khamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili. Kanti-ke uma press like ufuna nje wena ukuyitholela special notification njalo uma wesekufakela ivideo of uthi into engakho wrong yengenza kwethu njengoba igcama ligcine liphumele obala lathi hey anabatshela lapho kwa-ANC ukuthi asikhohliswa thina ukudlalwa kwengoma emgwaqweni abangiqashe lapho ukudlalwa kwengoma emgwaqweni akusibeki isimino etafuleni impisi iyoma kusho lona-ke igcama laphana-ke enkundleni yalo eyaziwa ngo-Facebook lapho khona-ke liyibiza ngomthandeni mangele lase lifaka yona-ke iy'moto ze-ANC zidlala yona-ke iParis. Ngicabanga ukuthi beziyilinkile ngoba bezidlala zonke zihambe zikhankasa ziphume i-campaign yawo-ke umbutho njengoba-ke kuzovotwa. Ngane kwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ngiyafisa ukuthi ngizwe ngawo ukuthi uzizwa kanjani noma uphatheka kanjani ngokungaqashwa kweGcokama emcimbini we-ANC. Isizathu asikakasazi futhi angeke sithi siqamba manje sithi siyasazi. Mangabe uthi uyasazi sungasithi fahla ukuthi siphi isizathu esidala ukuthi-ke angaqashwa emcimbini yayo ke-ANC. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho asihlangane kwivideo elandelayo. Mina okwami nawe ukuthi usubscribe, share, pin comment mina ngikulethele ezimnandi ey'noju.